Ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseBuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Siyabonga abantwana basezulwini. uNkulunkulu esikhumbulile sabashumayeli noma sibancane ukuthi ke sikhumbule imisebenzi kaShembe emkhulu afika ayenza kulomhlaba. Nokho ke ukuwabeka omdala weinsuku ukuthi sokhuluma esekuzwile noma esakuzwa nesakubona. Amen. Bayakhuluma ke obaba umsebenzi kaNkuluNkulu emningi. Nokho ke sibuye silibale njengoba singabantwana abancane. Kodwa ngiyakhumbula nje indaba enkulu ayenza uShembe efika kulela zwe laseNanda. Athi mayifika ehamba hamba efuna mina nawe njengoba sesibuthene lapha abantwana baNkulunkulu ehambela lemahlathini kodwa wayefuna thina sonke njengoba sila. Amen. Ngelinye ilanga ithi lensizwa engikhuluma ngayo eyingixoxela le ndaba ithi yayizihambela nje yayisihlangana nomama. Lo mama wayesebuza noma lensizwa yasibuza njengoba sihambe sishumayela ukuthi we mama uyamazi uShembe. uShembe ngaleso sikhathi wayengakanakeki, akekho umuntu owayazi ngendaba kaShembe ngoba abanye babethi unesalamusi bekhuluma konke abakuthandayo. Kodwa namhlanje bonke labo noma inzalo yabo sibuthene nayo lapha. Amen. Uthi wathi mayisembuza usuwayesethi lo mama ngiyamazi uShembe. Uthi nina mhlambe animazi kahle, mina njengoba ngikhona nje ingoba ngatholwa ezulwini kuShembe. Amen. Uthi ke ubaba nomama wayengabathola abantwana. Uthi kwase kuvela ovelayo wayesethi okwe uye kuShembe. Uthi wathi mayisefika kuShembe wayesecela abantwana njengenhlala yenza njengoba kuzokwenzeka intambama asibize sonke sisondele sicele lokho nalokho nalokho. Amen. Uthi ke wayesethi ke inkosi inibusisa. Wayesephuma ke lo baba nalomama engimlibala isibongo. Kodwa indaba enkulu eyokuthi wagcina etholakele. Wayesephila njengoba wayesehamba ke hamba egqobha imithi ngoba phela wayesefaka amabhayi lezangoma esehamba. Uthi kodwa ngangicelwe kuShembe. Amen. Ubaba nomama engabathola abantwana. Indaba enkulu ke abantwana basezulwini ngoba lana siye sithi masihlezi bese siyezwa hawu lapha emzini kubika umakoti sengibizwa ngenyumba angisena umuntu othandekayo ngoba ngibathola abantwana. Kodwa wagcina ke unina noyise noma unina esethandeka ngoba wayesetholena. Amen. Enye ke indaba nje encane ngizoba mude kakhulu. Lapha ekuphakameni abaye badlula khona baye bawubona loya muzi bese bewubona bangawunaki. Yilapho kwavela khona bonke lobuhle singabo la namhlanje mayibonga inkosi. Ngoba wathi mayifika uShembe lapho wathi awu ebengikuthwele engathi sengiphumule khona, wayesebeka phansi wayesebopha amafindo wayesakhalo yamuzi wasekuphakameni. Amen. Njengoba ungawi nje esikhathini esiningi imizi yakhe uShembe ngeke uyibone iwa noma ngavuka iphepho noma ngavukani ngeke uyibone iwa. Khona umuzwa lapha eBhekuzulu abantu abazo oweminyaka ngoba kwakuShembe wathi mayakha wakha ngesakhiwo sasezulwini esingadiliki. Nathi ke ngathi masakheka uNkulunkulu esakha sakheke ngesakhiwo sasezulwini esingeke ukudilika kuze nabantwana bethu basilandele bayibone indlela. Amen. Inkosi ebusenizwile.